Uyabona ingxabano yami nabafazi inde kakhulu akekho ixazulula. Ngazi noma ngoba mina ngicabanga ngale ngaso sonke isikhathi. Niyanginyanyisa nini? Akekho umuntu ongazi ukuthi indoda mayihambile. Yabona njengoba sihambile nje sithina singahlali emakhaya, sihlala emazweni. Qonyiwe vele njengoba nami ngiqonyiwe vele ke nje. Angifihli ke lo. Into inhle nasemakhaya futhi ngiqonyiwe. Konakala ngokuthi manje mangitshela lo engijwayele ukumbona ngapha ekuhambeni ukuthi hayi ngizobuyela ekhaya. So ngicina ke manje lokho enginikeza ke lento manje ke nginikeza ke ufuna ukungikhothuluza impela ke manje iviki lonke akucine ngifuna uhambe ngidelile ngiyayinyanya le nto mina uthi angifike ngithini ngifuna ngifike ekhaya sengilandula nje umhobholo usuke umoshela lo muntu ongalo ufuna ngatholi lutho nje uyangikhothuluza ngiyanyanya le nto le incapha isisele nami manje lemakhaya ngifike ekhaya sengilandula ngabe uyangilinda ngoba ngithi ngiyahamba awungiyeke nje kuleli viki ngoba lapha ngizohlala u3 days ngibuye ngiphinde ngikubone kungani manje usungicina akufuni lokhu yes man webafazi anokunicabangelana ninodwa nje niye kumhobholo mohobholo into enenzayo uma ngizoya ekhaya wena engihlale nginawe enginethuba eliningi nawe ngapha nginikeza ithuba ungangithinti ngifuna ukuthi nginami ngifike ekhaya ngithi ya ngikhona ngikwendlale konke ngikuphethe unginike ithuba ngithi ukulondoloza na manje wena gabi aw man yazi nina anonicabana bafazi